Baba wahamba emhlabeni ngisahlanganisa impilo yami. Ngiyazi emehlweni akho ngangingakabi lutho kodwa usana nje lomfanyana oyindodana. Langalimbo wayivusa ngesovivi uyivikisa uyivivisa ekuseni uyithumela esilungwini kwangqondonkulu wangiqondisa kakhulu ungiphi ingqondonkulu. Ngafika lithambama linikezela lizidela lizilahla kunina sikhathi leso ubumnyama bubuthise emuva ekhaya Kungasikhathi leso zibuthana nezibani phambili kwangqondonkulu zingemukela zingihlelela ikamelo eliphezulu zagcwalisa ilawu lami zingotha ngizotha ngesizotha sothana sithumana emuva ekhaya. Uyimisebe yelanga engalishiya empumalanga yangikhanyisela ebumnyameni entshonalanga lapho ngiphenya amakhasi esihlahla sikangqondonkulu kuso ngifuna izithelo zabazukulu bakho lapho ngigxuma ngijikijela ngikhwahla kwazise ezivuthiwe zazisemagatsheni aphezulu ekugcineni nasekugcineni lapho ngiphumelele emva komjuluko wawa kanye nesokuqala isithelo usithelo ungakezwa noju lobumtoti baso wangishiya ngisasesula inhlabathi ngisigeza ngisilungiselela isimo sami sangakusihlwa ngizesula umjuluko ngizilungiselela ukuzithokozela. Inhlamvu yaso ngayitshala kanye nawe iyigugu owawuyilo usahamba emhlabeni ngisahlanganisa impilo yami. Namhlanje iqhumisa isihlahla somthunzi wabo bonke yathela izithelo zabo bonke. Ngiyidla kabi nezinyembezi zakho ungekho. Isithombe sakho obondeni ngisibona luvindi phakathi kwesifithi sezinyembezi ngikukhumbula. Nginjengenhlamvu yesinaphi owayitshala yedelelekile bengakunakile namhlanje isihlahla esikhulu omagatsha aso kuwo kwakhela izinyoni zezulu phezulu lapho ukhona engabe uyangibona yini. Baba, I became somebody nami sengiwumuntu ebantwini uma ngikhuluma kuyalalelwa. Ngabe uyangibona yini lapho khona uzishaya isifuba ngami. I just want you to know that I miss you. Impilo azange ibe lula without you. Mangingakutshela everything that I've been through. Ngihlangane nabangani bakho nontanga yenu mahlayeni emalangeni. Bathwala izandla ekhanda uma behlangana nami. Bathi ngikuwe nezinqotho. Ngakungcono bewulapha bayasho. Ngikwesula izinyembezi zeminyaka bayafisa. Kodwa-ke kulungile. Siyokwesulana izinyembezi nemjuluko langalimbe elikhulu.